Ngela mphakathi ngabingelela nonke nina bamasosha omkhonto wesizwe. Mhlambe sikhuluma noba namhlanje. Umduduzi wami Khize, ukhomanda we-Do or Die amasosha. Qhawula kithi before singene ekutheni yini do or die. Singani namhlanje? Namhlanje sinomcimbi lana weGalofu. I-Do or Die inhlangano, akuyona inhlangano i-unity esebenzisana nobaba direct. Ekuyiyona eyaqamba le nhlangano lwanibona nje kuthiwa umkhonto wesizwe. Sisebenza kakhulu nobaba siyi-Do or Die. Namhlanje sizama uku-fundraise amasenti ukuthi sikwazi simove from point A to point B. Ngoba i-Do or Die inalutho, ayiholi, ayenze lutho. Sihamba ngey'mali zethu masithunywa North West, Eastern Cape, nakuphi. So sekuphela okusezonini sisanalutho. Sesithe baba sicele ukuthi sizoshaya igalofu sikwazi uku-fundraise amasenti ukuthi sikwazi ukusebenza. Mhlambe baba ngiyakuzwa ukhuluma ukuthi niyako North West, niyako bani nihambela wonke ama-province. Nisuke nenzani? Kahle njengabasunguli benhlangano ithina isigade inhlangano orongi nani nabantu njengoba bexabana bangekhundla yonke lento ithina sifike silungiseke njengabamazi e-Do or Die, njengabantu abaziyo ukuthi yini umkhonto wesizwe. Ngoba abantu abaningi bayifikele nje kuthiwa umthi womkhontweni nje uyayizela. So kumele ke sibasizeni abantu ngoba abaningi abaklulesi ukuthi umkhonto kahle kahle yini. Ingakho ubona kunokulwa okuningi. Abantu abaningi abaka-understand kahle umkhonto wena. Umkhonto phathi isiplana ukuthatha izwe, sifuna umhlaba more than everything. Ipolitiki siyayazi, akekho umuntu ongazi kwenzekeni la South Africa. So i-Do or Die ke abantu abagada ubaba, abagada ukuthi into eshiwo abaziyenzeka, nalabantu abazohlaza iqembu esiphe kwabo semva kwabo. Mhlawumbe amazi uthatha ubeke umuntu ongazi mhlawumbe usafisa ukujoyina iqembu lomkhonto wesizwe party ngobusho ukuthi i-Do or Die yanolwazi oluphelele ukuthi umkhonto wesizwe uyini. Ungathi uyini umkhonto wesizwe? Umkhonto wesizwe kahle ngasiqaleni lana nje. Ukufomeka komkhonto wesizwe siqalisa ama-freedom fighters. Manikhumbula sisala eThekwini, silala emgaqweni, siya ko-point, ko-workshop sabusela abantu. Njalo sisenza kule exercise leyo yokusiza abantu kwase kuqhamuka ukuthi ubaba uyaboshwa. So njengokhomanda wamasosha, njengomember special force, ngakhipha i-order ukuthi akiwe kuyogada ubaba. So ithina ke ama-freedom fighters sakwazi sigqume sihlale ekutheni ubaba ake bambophe sekhona. Unqamalala ukhomanda, more than ube president, ukhomanda wamasosha. Njengesosha ke kwakudinga ukuthi sicele ukuthi sicela ukugada ubaba. So kwaba i-order ukuthi ugada ubaba. So ukuhlala kwethu ke usidefend ubaba baningi ababetshela mhlawumbe ukuthi kumnandi lento esiyoyenza lapha mhlawumbe kuya ubhiyoza, kodwa babona ukuthi hayi ukufa kuningi ngoba namaphoyisa ayesengena ehlasela besho nokubulala. So sase sidecide ukuthi hayi thina ke singafa nokufa, ubaba asindawo simshila enkandla. So isikhathi ngalo lasuke eyoboshwa ngalo, la usuke eyoboshwa ngalo ubaba sithi uzobaba phela igazi lethu ukuze awungena kuleya veni leya ithi izomthatha. Wayengaze ahambe nje kalula kanjalo. So sayibophezela ukuthi hayi sincamela ukufa noma siyalwa. So igama elithi Do or Die laqhamuka lapho ke, asivelanga nje siqamba ukuthi Do or Die. Umkhonto wesizwe phathi kahle ufonywa amasosha. Sahlala phansi nobaba after lento yasenkandla yokudefenda ubaba, izwe lonke umhlaba wonke wabona ukuthi umkhonto wesizwe army lo ukhona eqaleni akwazi ukudefenda ubaba futhi ungalidefenda nezwe. So asibangasikhona isidingo sokuthi siqambe iqembu elisha ukhona umkhonto. Ngoba seqaleni sika ANC kwakucaca ukuthi u-ANC akayimisele ukuthatha izwe. Sibeke ngemuva bephambili ngoba awusoze wama ngaphambili kwezibhamu masuthi khona into ozoyenza. So okwethu nje ugogo ukuthema phakathi kwamadolo sadlula siyothatha izwe leli elifunwa abantu. Umkhonto phathi into e-traditional le, akulona igama elisuka kubaba nje kodwa ucabanga kusasa ukuthi hayi umuntu usho umkhonto phathi. Igalelo owalenza enkandla udefenda yena ubaba Msholozi, udefenda nesizwe sonke ezweni kaMthaniya. So akuyona nje inhlangano nje inhlangano
ngathini isebukhosini ngoba mokuthi uyabuka kahle. For example nje ngathi ngise-Cuba it was 1997 1987 khona inkambi engangikuyona lapha eCuba iCamp 36 kuthiwa ku-Special Force i-King General Shaka International Special Force Air Base. Inesithombe sakhe uShaka uqobo lwakhe ubaba uShaka. So lila engabona khona ukuthi no, lento is not about nje eSouth Africa, into broad kakhulu le. Isithombe sababa uShaka sike Cuba. ECuba Kune-airport eCuba ebizwa ngo-King Shaka. no, akuyona airport, inkambi Inkambi. Oh, okay. King General Shaka International Special Force Air Base. Okukhombisa ukuthi amandla sinawo amandla ekutheni singalithatha izwe ngoba ilembe ligcwele wonke umhlaba. So akuyona ke into lena efanele ukuthi sicele ekhaya ozojoyina uma ngathi awazi ukuthi yini le. Awuyiphinde uyishaye ngama-simple terms uyinqamlele nje uyithi qaphu uyini umkhonto kumuntu onga-ofisa ukujoyina ngoba utheni nolwazi oluphelele undiqaphu mandi kakhulu uthi chup. Baba, umkhonto from Cape to Cairo awukho umuzi ongenawo umkhonto endlini. Umkhonto ukudefenda ifamily uma bekhona isithi esizayo. So siyifamily eAfrica yonke njengoba ngithi Cape to Cairo, not specifically South Africa. Cape to Cairo ukukhula kwe-South Africa ukukhula kwe-Africa as a whole. Umkhonto wesizwe phathi owasebukhosini kangangoba ngeke ungangezwe lakhe engakaphumi engakakhothami ngake ngathatha amasosha ngawayisa kuyena ngiyoxolisa ukuthi sahamba singashongo ebukhosini sabuya futhi singashongo. Umdlokombani wayesethi uyabonga ukuthi sifike ngoba kusho ukuthi seyibuyile ingqondo kuthina ukuthi sizo-report sesibuyile kahle asilona asiwona umkhonto wesizwe ami siyitoyitoyi ibutho likadingane. So ukuphuma kwethu umkhonto phathi bese besingafuna ukuqala into entsha, kudingakala into entsha la, sidinga umhlaba ophathwa amakhosi. So ilento umuntu uyayibuka kahle iyahambisana lento le. It's not about politics, not about enye into. Amakhosi awubusa lo mhlaba. So asikwazi ukuqambela inye igama ngaphandle kokusiza umkhonto ophathi. Akuwona umuntu umkhonto ophathi wesizwe. Owesizwe umuntu obetray umkhonto ophathi uyibetray yena qobo lwakhe. Namhlanje sihlangene la siyabona siyadlala amagalofu. What is into ebaluleke kakhulu namhlanje ngokudlala kwegalofu? Nizozichithela isikhathi nje la nenzela ukuhlangana noma kukhona okunye okuthe xaxa ongasithatha usibeke kukona? Hayi akukho kudlula lokho ngishilo ukuthi sizo-fundraise amasenti sikwazi usebenza iDuoDie ngoba ungazi ukuthi siyayazi abantu abekho aware ngathi kahle hle usobani. So nokungabi right financial kuthina kwenza ukuthi singakwazi ukumuva ngendlela sifuna ngayo. So masithi sicela izinto kubantu abafuna ukusebenzisa ngoba sinikwe ibona mhlawumbe imali le, for example nje mosibize North West mase sifile ufuna side nawe ngoba wena ufaka imali usize lapho. So asiyona leyo nhlobo yabantu. Sifuna ukuthi masiyama endaweni senze exactly into esithunywe nobaba, singajikiswa ukuthi wena usinikeze masemishi wasinika imali yokugibela. Asifuni kanjani. So fundraising eyenzeke namhlanje ngoba nayo ilokhuzana iGaladina lena nje is part of fundraising. So kuba khona kwababa kuzokwenza ukuthi abantu bafike ngobuningi babo bazo fundraise, o businessmen nama golfers nabanye. Sabonga.